Mina ngafunda empilweni ukuthi akumele uzame ukuphila isilungu emakhaya. Mina wonke umuntu uyazi ukuthi ngikhulele eDondoni, primary, secondary ngayifunda khona. Inkinga nje kwaba ukuthi mangiceda isikolo kube nzima ukuthola amatoho eDondoni, ma opportunity awekho. Wathi bhuti Mdu, buye ePretoria, Menlo Park, uhlale nami. Uzawufika ufunde, uvuzama ukuthola umsebenzi. Hayi, ngafike ngenza njalo, ngabhalisa kuma college, ngenza ama skills. Vele ama opportunity avela. Ngokuhlala naye solo ngiyabona i-lifestyle yakhe, une gym, uyabona, makaphuma emsebenzini uyajoga, uyabona, before emsebenzini uqala ejimini, uyayibona, ngama weekend it's kind of a tradition, uyaphuma ayodla e-restaurant, unokuya kubo Pretoria State Theatre ayobukela ama shows, uyayibona nje ukuthi lempilo bekayiphila. Noma afike emakhaya eDondoni bengimbona ukuthi uyabhoreka, mina ngitshele ukuthi uyachwenza, bekangaphumi kuya kubo tavern nani nani. Hayi, kwaba ukuthi phela ma opportunity nomsebenzi, uyabona, iyaphela, ngoba uma ungekho permanent kufika lesikhathi lapho uphela khona umsebenzi. Ngabuyela eDondoni sekunale ngcondo yokuthi indlela yokuphila ngile ngiyibone eMenlo Park. Hayi, nake yamina sengiseDondoni ngabo 4, ngigcoke impahla zami zokujima, ngiyagijima, ngifaka ama headset. Hayi man, ngelikade bantwana, incwaba yabantwana isemva kwami iyagijima. Hawu, ngibuke emuva. Hey nina. Jikani, nenzani lana? Nizongicabanisa nabazali benu. Mina ngiyajima, nina nigcoke namancapha. Hayi ukuthi vele nifuna kujima nedi niyangilingisela, anijikeni emakhaya. Naku bantwana bangilingisela. Hey nina jikani. Hayi nokuthi ngiyajima, nina niyangilingisela. Hey ngithi yazi lento eyenzekala emakhaya, ngibona ukuthi ngiyacasuka. Hayi, solo ngijima, bona lokuthi ngiyagijima ngabo 4 bese kusithela ilanga, ngiyagijima. Hayi, labantwana solo bayangilandela, ngagcine ngikuyekile kujima. Ngama Friday ngiphume ngiye esportini sendawo or itavern edumile yaseDondoni engiyibiza. Hayi, ngimele lapha ngiphuzela idampi, mangiphuza idampi lapha, uyazi kudlala umusic nje, wonke umuntu unaka ibusiness yakhe, khona nabadlala nesnooker. Hayi, ngizwe nje kukhala ibhodlela phasi. Baba. Hu! Ibhodlela libuyaphi? Ngithi ngisanakela ukuthi naku umuntu azoshawa ngebhodlela, kusondele indoda kimi, ithi le ndoda, ya yewena mshisha, ucabanga ukuthi uyini? Ngithi mina ngiyini? Athi ya, le bhodlela oceda kulishaya phasi, ucabanga ukuthi uzosigwaza bese uyabaleka uyohlala ePitori? Ithi mina, nomfo, nami le bhodlela elishayekela phasi angilazi. Athi ya, namuhla sokukhomba abantu. Athi uyangiqeda ngempama. Kube khona nje ubhuti weJamane, irasta, lavelela ngena phakathi kwethu, lathi niyamsukela. Nami le bhodlela angilazi liqhamukaphi, bengisolo ngihleli eceleni kwakhe, umfona uziphuzela idampi, akalazi libuya le bhodlela. Bathi hey, uyamngenela wena. Hayi, lathi irasta, ngamane nilwe nami ke nishaye mina, mfana, hamba uye ekhaya. Engabonga, ngaphuma. Hayi, sengiphumile, uyayibona lokuthi ngiyayitshela ukuthi angisabuyeli mina kuma-tavern asemakhaya, ngoba manje kuyabonakala ukuthi umuntu uzawufa kabi, yabona lokuthi manje sekuphonswa nje emabhodlela bese uyasukela kuthiwa abuya kimi. No. Angihamba-ke ngiyothenga isinkwa, yabona, bangithume ekhaya, ngiya ngiyothenga la bangithume kona esitoro. Yazi ngidibane nabantu bendawo, ma-out nje ngifunde nawo, bomakhelwane, bathi yendoda, yazi siyakucela ukuthi ulicaphele inyawo lakho, uyabona, and ungaphinde vele usaya kule ndawo uzokuphuza zalana, ngoba kukhona abafana baseBermuda eGlenmore abathi bayakufuna. Ngithi mina bafuna mina? Awungazi muntu mina engathi ngicabene naye eBermuda. Bathi yendoda, bathi wena uzenza uclever, uzenza ngathi wazi kakhulu. Ngithi ngani, ngenzeni? Bathi indoda, kukhona abafana bathi bakhalela ngeokapi nje, bathi bakhalela ngeokapi, bake bakudecorate. Ngithi ngenzeni? Bathi ya, bathi uzenza uclever phela wena, since ubuyele ePitori uhlala endlini, mawuphuma uphuma etavern nasetavern awusayi kulamalanga, ene wenza ngathi wena ufuna ukuba ukudlala iwrestling noma kuba imodel, uyagijima bese uphambi kwakhayini ushaya ama push up. Ngithi mina manje bafowethu, lokho kuzenza uclever? Bathi hayi endoda, hayi, kuthiwa ibhemile. Kukhona nje bafana bangafuni ukubona bakhalela ngeokapo. Ngila ngabona khona ukuthi yabona le ndaba yokuphila isilungu.